Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Inqawe le eshunqulwazi ezinye inqawe ezishunqa intuthu. La ikhona ke impunga yesintu siKwaZulu Natal eThekwini. Sisemiphelandaba eWest Walk sike 4th floor eoffice number 420. Silobile ke siyimpunga yesintu incwadi ezifundisa isintu njengoba sikwinyanga yabesifazane sinasi special kodwa sesihambe kakhulu ispecial sethu besisenzile. Incwadi ezintathu sithini isintu indlela yesintu yokhuluza ukhokhobe 985 rand mangithi angiphosisi. Kodwa amakhomba sesele asemancane kakhulu bafowethu ngoba masenza special sisuke vele senza amakhomba kalelekile bengithi izohamba inyanga yonke njengoba senza ispecial senyanga abantu besifazane. Uma kuukuthi ke nawe uyazifisa incwadi ukuzithola kobaluleka ukuthi ushayele kule number lezi uphuthume ngoba imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Amakhomba asele ngithi mhlambe ako 7. Uma kuphela wona lamakhomba o7 izincwadi zizobe sezibuyela kwintengo yazo. Namuhla mbukelo wempunga yesintu ngifisa ukuthi sike sibuke udaba lomuntu othola ukuthi ushadelwe. Ngifisa sibuke udaba labantwana abazalelwa emshadweni. Kunomehluko ukuganwa nokushadelwa. Uma uyinsizwa uzoshadelwa ila othola ukuthi uqale indlela yelobolo ngesintu. Wathi usuyiphetha wayiphetha ngesilungu. Ngisho ukuthini? Uqale wakhipha abakhongi washisa impepho. Wabika ukuthi abakhongi bayahamba baya emzini wakaSibanibani bayocela ubuhlobo obuhle. Wathi usuyiphetha lembenge sekufanele ngabe manje uyasinelwa. Wavele washadelwa. Wahamba waye esontweni kwesinye isikhathi wagxumeka itende egcekeni wabiza umfundisi washadelwa. Nawe wesifazane kufike insizwa izokulobola yafika izocela ubuhlobo obuhle. Uma sekufanele ukhishwe kini wangakhishwa ngehubo lakini wangakhishwa ngembuzi yophaphe kodwa wakhishwa ngevesi lasesontweni wahamba waya koshada. Kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi insizwa uthola ukuthi izolobola iqede ikhiphe konke. Uma isikhiphile konke bese iyamzalisa lo wesifazane ingane okanye ingane. Buthi sekufika isigaba sokuthi iyasinelwa insizwa kodwa isinelwa isinengane okanye isinengane. Naye ke lo muntu lona othola ukuthi ushadile okanye ushadelwe owesilisa bese bethola abantwana nalomuntu lo ashadelwe naye. Uzokhumbula ukuthi uma ushadelwe insizwa yakithi usuke ungaganiwe. Nawe wena wesifazane uma kuukuthi washada ngeveyili wabiza umfundisi washada esontweni awuganile nawe insizwa awuganiwe. Bonke labo bantwana esenibatholile nenibazele abantwana labo abadonsa ngesibongo sakomalume babo. Labo bantwana basadinga ukukhishwa komalume babo. Ibona-ke abantwana engifisa ukuthi ngizokhuluma ngabo kakhulu namhlanje okuwukuthi uma uyinsizwa uthathe umama wezingane zakho noma ushadelwe wabe usuthola abantwana noma usulobole waqeda wabe usuthola abantwana okuwukuthi ke uma usuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukuphelelisa umama wabo kungabe labantwana bakhishwa nini? Imiphi imigudu ekufanele ukuthi ilandelwe kuqala ngaphambi kokuba bakhishwe? Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi kunamaphutha abawenzayo. Uma insizwa kwenzekile yalobola umama wezingane zayo okanye insizwa yazalisa ingoduso yayo. Uma sekufika isikhathi sokuthi lona wesifazane uyakhishwa kubo nengane bavele bazikhiphe ngaleyo mbuzi yokukhipha unina wazo okuyimbuzi yophaphe. Asingaphambanisi izinto. Uma uzothola abantwana ungakacaci kubalekile ukuthi uma labo bantwana sekufika isikhathi sokuthi wena uzokhishwa wena umuntu wesifazane
awukhishwa kanye nabo labo bantwana, anikhishwa futhi ngembuzi eyodwa. Isigaba sokuqala ekusuke kufanele ukuthi senzeke njengoba labantwana bezalelwe lekhaya koninalume babo, asikwazi ukubakhipha bengabikiwe. Isigaba sokuqala ekufanele senzeke kubona labantwana ukuthi babikwe. Umntwana nomntwana kudingakala ukuthi kutholakala imbuzi ezombika emathongweni ukuthi nangu umntwana ozalwa usibanibani, lo mntwana igama lakhe ubani, sazisa ithongo lale ekhaya ngumntwana okhona egcekeni. Wonke umuntu ozelwe phakathi kwegceke kuyimpoqo ukuthi abikwe emathongweni asekhaya ukuze amathongo ezokwazi ukuthi lo muntu olekhaya ubani. Yebo amathongo lo muntu wafika ngokwazi kwawo nangemvumo yawo, kodwa kuyisiko elimile kuwena umuntu onikiwe lo mntwana okuwukuthi umbike njengoba usumethile igama, othola ukuthi lelo gama omethelo nakulona igama ethiwa lona kwelamathongo. Sake safika la siyimpunga yesintu sachaza ukuthi wonke umuntu ozelwe umuntu owake wabakhona. Abanye abantu bayakwazi ukwembulelwa amagama ekufanele bawaqambe ingane, kodwa abanye bembulelwa. Uma ke wena usumqambile umntwana igama, kubalekile ukuthi lo mntwana umbike emathongweni ukuze amathongo ezoloba igama lakhe ohlwini lamagama abantu bomndeni. Uma ke kuukuthi uqale wathola abantwana, insizwa yabe sikulobola, ababikwe bonke abantwana. Uma sebebikiwe abantwana, wena uzobe usuphuma uhamba uya kogana labantwana babantwana balekhaya komalume babo. Izohlatshwa kuwena imbuzi yophaphe kuyiyona ekusulayo emsamo wakini. Uphume wena ekuthatheni kokusa, uphuma kini ungagqokile wembethe itshali ngoba wena uyakogana. Abantwana labo bazele kukomalume babo la bona la beyakhona okanye la uyakhona wena uyakogana wena, bona bayukogana kodwa kukubo. Uyobe usuphuma ke wena ngehubo lasekhaya nabazali bakho bakudele bancame ngawe. Umncamo ke awuphoqi, kodwa ke lokho sokukhuluma ngelinye ilanga. Umncamo noma ungawenzanga, ngiyazi ukuthi abantu abaningi bacabanga ukuthi umncamo uyaphoqa, kanti abazali basuke beyidela ingane yabo. So ngena ngelinye ilanga kuwona umncamo. Ngenkathi ke wena usuphuma uhamba uya le emzini la uyoganela khona, ufike wamukelwe ngendlela owamukelwa ngayo, ungene ngaphakathi kwenziwe konke, angizuhamba ngesigaba ngesigaba. Uqholiswe ube umfazi uphelele, ngizoyikha phezulu. Uma wena usuphelele usumfazi khona, kodwa izingane zakho njengoba wazizala uzizalela kini azikakapheleli zona la usuphelele khona, zisayingane zakomalume. Ingakho kubalekile ukuthi zona kufanele ukuthi kuqala ziqale zibikwe komalume. Nakhona lezingane lezi ngaphambi kokuba zikhishwe kuke kubukakala eqala ukuthi izingane lezi ezingakanani, kungabe sezithombile yini noma zingakathombi. Ake senze umfanekiso wokuqala zingakathombi. Uma zingakathombi zizobikwa esibongweni sakomalume bese emva kwalokho ziyakhishwa ngembuzi. Omalume bazo bazobe sebethatha imbuzi okanye umkhulu kuya ngokuthi ubani oyinhloko okhona komalume bazo. Kobe sekuthathwa imbuzi yokubakhipha labantwana sebephuma bodwa ngembuzi yabo ngoba bona baya kubo abayili ukogana, kodwa umama wabo uyena okade ecishwa kulomsamo ngoba yena uyakogana kade ebulawa yena. Isona isizathu esenza ukuthi abantwana bangaphumi ngembuzi eyodwa nonina wabo ngoba unina wabo uyakogana futhi uyabulawa lekhaya, kanti izingane zona ziya kubo kodwa zisawuphinde zibuye futhi zize komalume zizodla amasi. Baphumeke labantwana laba, ngikhuluma ngabantwana abangakathombi, bese bafike bemukelwe kubo, bemukelwa ngenye imbuzi bangeniswe ngaphakathi. Ngenkathi bekhishwa komalume babo
kusuka umkhono ozogoqwa ngesikhumba uhambe kanye nomalume bakhiphayo abantwana sebeya kubo. Mabefika bangeniswe ngembuzi ngaphakathi, uyise wabo bangenise ngaphakathi, bangene emsamo bethule ukuthi naba abantwana bale ekhaya. Uyabangenisa, uyabamukela ngale mbuzi. Nayo leyo mbuzi kobe sekuthathwa umkhono na ugoqwe ngesikhumba, umalume uthathe abuyele nawe emuva. Sekuphambana manje imkhono, kulinganiswa abantu abadala phezulu kwalabantwana. Noma ngaze kuthiwe kade benombango, kodwa umbango usuke usuzolamuleka ngoba sebekhishiwe komalume babo bemukelwa ngapha. Uma ubaba wabe sebamukele, kobe sekufanele katholele umuntu nomuntu imbuzi esezobabika manje ethongweni lale ekhaya, emsamo wale ekhaya. Awuyibiki ingane emsamo uyithole entombini. Kufanele omalume bayo bayikhiphe noma kuthiwe iyagula leyo ngane. Abafika lemphelandaba kuthiwa nayo ingane iyagula, kuthiwa kukhaleleka isiko lakubo. Sifike sikululeke ukuthi hamba konina lume bayo ulungisa izinto onsizwa yakithi bese ingane yakhishwa uyamukele kini ngaphambi kokuba uyibike, ngoba ingane awuyifaki isiphandla izalwa intombi. Ahlabele phambili ke sibuke manje umuntu osethombile. Umuntu osethombile lento izoba nomehluko. Uzokhumbula ukuthi uthombele khona komalume bakhe. Uma ethombela komalume bakhe kuyisigaba esibalekile ukuthi uzofika aqala abikwe, uma sebikiwe bese uyakhuliswa, ekhuliselwa khona komalume bakhe. Uma kuyintombazane nje iyokwenzelwa umhlonyana komalume bayo ngaphambi kokuba iphume ihambe iye kubo, ngoba ithombe ike emsamo noma ingaphansi kwesisekelo sakonina lume. Kanjalo nengane yomfana nayo iyokhuliselwa khona komalume bayo. Akufanele iphume ihambe iye kubo ingakakhuliswa ngaphansi kwesisekelo sakomalume bayo. Abantu abaningi bayiphambanisa lapho ukuthi uma umuntu esethombile bavele bamkhiphe bathi bawumkhulisela kubo, kanti kusukuyinto ebalekile ukuthi njengoba ethombele le ekhaya mubike le ekhaya bese uphinda umkhulise, athe sephuma aphume vele usenzeliwe amasiko le ekhaya okuwukuthi usela kulesigaba asekuso. Asiphinde sibuke futhi lo muntu lo ukhulelela komalume, ufike wazalwa wakhulela khona komalume, wathombela khona, wasebenza. Uyabona, kodwa uyise wakhe wabe semlobola umama wakhe. Omunye uthola ukuthi vele umama wakhe wayekade lotsholiwe, kodwa kwase kusala lesigaba sokuthi apheleliswe, kodwa labantwana zonke izinto zabo befunda bebezenzela le ekhaya. Okubalekile kufanele ukuthi ukwenzeke wena osuku usuze wathomba, wasebenza, wenza yonke into. Awuphumi komalume bakho ungazange ubonge. Ubonge insikelelo yethongo, ubonge izinto ezinhle ithongo la komalume elizenzile phezukwakho. Kusuke kufanele ukuthi njenganengane nihlanganise imbuzi noma inkomo noma ngabe yikuphi okusemandleni enu uma kuwukuthi ubaba wenu usiyanidinga ngesizathu sokuthi wayekade evele lobola umama wenu wakhishwa komalume, wamemukela ngalo, wafika wamqholisa waba umfazi ophelele. Uma sekuzokhulunywa udaba lweni kufanele niqale nibuke kuqala ukuthi nina nabikwa yini komalume benu. Uma kuwukuthi nabikwa, nakhuliswa yini. Uma kuwukuthi nokukhuliswa nakhuliswa, bese niphinde nibuke ukuthi kukhona yini enake nakwenza emsamo nikwenzela ithongo la komalume benu, nake nakwenza yini okuyisithebe emsamo nanika ithongo ukuthi alike lidle. Uma kuwukuthi nake nakwenza lokho, kobe sekufanele manje nilandele isigaba sokugcina ekufanele nisenze ngaphambi kokuba niphume. Kofanele nonke niyingane nihlanganisa imbuzi boya ngamandla enu noma nihlanganisa inkomo bese niyabonga ethongweni la komalume benu. Nithi nina bakomalume nayi inkomo esibonga ngayo. Sibonga insikelelo, sibonga konke okuhle enisenzele kona. Niqhubeke njalo nibe yithonga elikhanyayo phezukwethu, niqhubeke njalo nisamukelisa inhlanhla.
Emva kwaloko ke nobe senikhishwa komalume. Konke lokho kwenza ukuthi ithongo lubonge, usuku ulubongela ukuthi ligculiseke ithongo. Ukuze uthi noma usungaphansi komsamo wakini, ithongo likwazi ukwamukelisa inhlanhla nako konke okuhle. Ngoba uma uzophuma komalume kade ukhulele khona, wangalibonga ithongo, wangazibonga izinto ezinhle ithongo elikwenzele zona, wangayibonga insikelelo, wangakubonga ukukhuliswa, wangakubonga ukuvikeleka, likuvikela ithongo la komalume nako konke okuhle elikwenzela kona. Uyothi ufika kini ubona izinto zakho zidonseleke emuva, ubona izinto zakho zithanda ukubampa isholo, kanti kuthukuthelele sasidalwa sakomalume esasikade selula isandla kuwena, kodwa wena wangasibonga. Uma usukini ngaphansi komsamo wakini bese siyayigodla inhlanhla. Abantu abaningi bashayeka lapho ukuthi komalume babo baphuma bengabongile. Abanye uthola ukuthi bazophuma ngembuzi zokukhipha onina babo, kanti akuhambi kanjalo bafowethu. Umama wakho uphuma ngembuzi yakhe yedwa ngoba yena uyakogana. Nani nabantwana niphuma ngembuzi yenu nodwa ngoba ninanile ukogana kini, kukini, kodwa nongeniswa ngokwemthethweni futhi komalume. Yila nizokwazi khona ukuthi noma kuhamba isikhathi nizokwazi ukubuya nizocela noma nizocelelwa izinto ezinhle. Uma kukhona izinto nani nifisa ukuthi nizenze, nokwazi futhi ukuthi nibuye nizozenza lezo zinto. Hayi, angingawageqa amagula ngoba angemuke. Mawufuna ukufunda nje ngalezi zinto esikhuluma ngazo, nangokuningi incwadi zikhona njengoba ngishilo ukuthi sine special senyanga yabantu besifazane 985 rand incwadi ezintathu. Sithini isintu, indlela yesintu, uyokhuluza ukhokhobe. Ziyatholakala ke ngokuthi ushayele zona le nombolo olokuzibona zivela la escreen sakho. Ngiyacela ukuthi ke siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siyithathe imifanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Sengiphetha ke bafowethu, la ngiphethe imbiza labafowethu. Le mbiza le ilekelela kakhulu abantu abaningi abababukeli bempunga yesintu bayayazi le mbiza. Igama layo umphilisi. Imbiza lena kaDokotela uMaphica, uMageba omkhulu. Nami nje ngiyayiphuza le mbiza, ikhona lemphelandaba. Mawufuna ukuqinisekisa lokho, ofike emphelandaba uyobona njalo ekseni mangifika, ngifike ngiyiphuza ngoba iyimbiza yokuphila, imbiza engadingi ukuthi kufanele ukuthi uzugule. Kodwa uma uwumuntu okholelwa ukuthi kuhle ukuvikela kunokwelapha, le mbiza kufanele ukuthi uzitholele yona ukuze uhlale ngaso sonke isikhathi uphilile. Yenza into eziningi. Iyakwazi ukuthi uma uyiphuza ilwe nezifo ezikhona egazini. Isiza kakhulu abantu othola ukuthi banoshukela. Isiza kakhulu abantu othola ukuthi bahlushwa izinso. Isiza kakhulu abantu othola ukuthi bahlushwa iBP. Kodwa noma ubani uvumelekile ukuthi ayiphuze. Ngisho kuthiwa unazo lezi zifo lezi engizibalayo, uyakwazi ukuthi uyiphuze njengoba ngisho ukuthi mina iyisiphungo sami sansuku zonke. Le mphelandaba nje mangingena ekseni ngiqale ngiphuze yona bese ngiyehlise ngamanzi ngoba ngisuke ngenzela kakhulu ukuthi izinso zami ikwazi ukuthi izihlanze ngoba ngumuntu othanda kakhulu iCoca-Cola. Nawe ke mbukelo wempunga yesintu kobaluleka, koba kuhle uma ukwazi ukuthi uzitholele yona imbiza le kaDokotela uMaphica, imbiza elekelela ezifeni eziningi. Ungayenza nje ibisiphungo sakho samihla ngemihla, uziphuzele yona njalo ekseni nantambama. Uma uwumuntu futhi ohlushwa ushukela, nohlushwa iBP, nohlushwa izinso, ungakwazi futhi ukuthi uzitholele yona. Uma ke ukuthi le mbiza uyayidinga, uzoyithola kuyena uDokotela uMaphica ngokushayela le nombolo lezo zibonayo, nasekhemisi lethu futhi lasemphelandaba uyakwazi nakhona ukuthi uyithole le mbiza ngokushayela inombolo zempunga yesintu. Uma kuwukuthi ufisa ukuzoyithenga la emphelandaba uzoshayela nathi naye, kodwa uDokotela ngizocela ukuthi nishayele yena kakhulu
umaphica ukuze ezokwazi ukuthi aniposele anithumelele noma ngabe ikuphi la nikhona. Imbiza ke le igama layo umphilisi, imbiza elilekelela kakhulu bafowethu uphila ube umqemana. Nami ngiyimpunga yesintu ngiyayiphuza ngofakazi waloko. Uma ufuna ukuqinisekisa woze Mphelandaba uzoyibona impunga yesintu njalo ekuseni mayifika ishaye lapha ikota yeglasi bese yehlise ngamanzi, ihlala iphilile impunga yesintu iwumqemane, ikulethele izinkulumo ezakhayo, ikulethele izinkulumo eziwusizo nezizoguqula impilo yakho. Asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe, siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.